Awu, sithando sami uyaphila? Ngiyaphila baby njani? Hayi ngiyaphila noma kufani. Ngakubheka ubhizi ngani vele? Hayi akukho kutheni bese bese ngilungiselela ukuphuma nje. Ya, yilokho yilokho kuphela. Ya bengifuna ukuqiniseka la kudali ukuthi ngabe umyeni wami usazongibona yini? Hayi kuleli kuleli lokubona khululeka ngiyeza ngizokubona. Sekuyikho ukuthi ngeke kube isikhathi eside ngoba kumele ngiyokhipha imali yerent, kumele ngithenge negrosa, kuningi nje uyabo. Ngiyabonga babe. Yeah. Anginankinga. As long as agcina sibonene mina nawe. Ngiqamele leso sifuba ngihage. Ah, asikaze phela sabonana ever since sajoyina kuma-social networks. Eyazi mina nawe. Hayi khulule khululeka uzongibona namhlanje ke lamanqamu uzongibona. Nami angisajahile kanje ukubona lo muntu ohleze ohleze engenza ngamatheke uma ngikhuluma naye. Awu sukani madoda. Awu dali. Angingakuphambanisi-ke isinqanda naso sami. Ngicela ungithinte ngomakhalekhukhwini uma usufikile endaweni esithe sothembisana sobonana khona. Hayi khululeka ngizokwenza njalo. Ube right. Phela ngiyakuthanda nje mina. Uthandwa yimina. Hawu, hey Luxi. Hawu ndoda, eh wasuka kangaka ndoda. Hawu. Ulibangisephi? Awu, kanti-ke akusikho ukuthi ngisonkile. Ngicoshacoshile nje ey'mpahleni zami ey'ndala nakhona ozaziyo. Hayi lutho akusukucosha cosha lokho mfowethu. Awuqokile mfowethu. Ah, Kodwa ngizwa wena kahle. ndoda, uyazi nawe ngigcwele ntwana ngithi. Ngizwa kahle, ngizwa kahle. Ya, eh kahle ngithunywe umama la. Uthe angikukhumbuze indaba yerent. Eh ube seliqinisa ke lokuthi uma ungakhokhi uzovala endlini yakho bese efaka omunye umuntu kusasa. Kusho ukuthi ahlisele lowo suku lwakusasa irent. Ngiyakuzwa mfowethu. Kanti-ke ungakhathazeki. Emsebenzini bagcine bewufakile phela lo mholo. Hawu kungcono. Besingekho nesidingo sokuthi ukhulume la magama alumayo wakhulumayo. Hayi mfethu nawe uyamazi umama uyahlambalaza nje. Uvele ukhulume isinini kanjalo. Hayi kulungile. Kodwa ngicela ungalenzi iphutha mfethu. Hayi ungatatazeli vele ngizoyoyikhipha namhlanje. Eh sekuyikho ukuthi ngizoqala ngizothenga igrosa ngigcine ngokuyikhipha kodwa yona ngizobuya nayo. Hayi wenza kanjalo mfowethu. Hayi akuhluphi-ke baba. Awu, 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 nkosazana, sawubona. Hawu ndu baby, bengangcono nje ukuthi sawubona ntombi. Sekumele sibone ukuthi suka le emakhaya ngalezulu sakhe siqinile why? Hayi lutho, bengithi iyona ndlela ekahle ke yokubingelela inkosazana enhle efana nawe. Ngabe indlela yokungincoma leyo kungitshela ukuthi ngimuhle. Bengingaqondile ukukuncoma. Sekuyikho nje ukuthi bengikhuluma into engiyibona lapha phambi kwamehlo ami. Kanti abafana bakule ndawo abangincomi nibetshela ukuthi umuhle. Abangincomi banomona labo. Manje anginawo umuthi nawe ngiyadlisa manje anginawo umuthi manje anginawo umuthi nawe ngiyadlisa manje anginawo umuthi manje anginawo umuthi nawe ngiyadlisa manje anginawo Hawu ndoda, Sho baba, wenze njani manje mfethu? kuvele kwashintsha iy'nhlelo la. Ah, ya ya ya. Hayi lalela. Kunentombi eh ebengihlezi ngijola nayo la ey'nkundleni. Eh si video callana nje sichatha kumnandi. Ngithe uma ngiyoyibona namhlanje eh iyangicela ukuthi angingaye etown namhlanje. So izohamba nami kusasa. Hawu, zigade iy'ngane zako Facebook. Zinakho ukuthi sifake ukusa. Hayi khululeka. Mina ukuthi ngiyibone ingane ngiyibone ingane kusasa mase ngihamba nayo ke siye edolobheni. Mina ngibona kungcono nje ukuthi kokulandelayo sivele sivalane endlini kungabe ukuthi sizogodola kanje. Uthatha okulandelayo baby, why manje? Anti wayidlala kancane ingoma ibisheshe. Hayi khululeka phela lento kumele siyithathe step by step kungathi ngingakakwazi sengikuphosa endlini. Ya masaka. Kwenzakalani manje la? Kwenzakalani? Baby, good job. Good job, sithandwa sami. Dali. Hawu sithando sami. Sithando sakho? Uzongidakela mina cansi lonke imali ngothando. Khonto engifuna kuwe angithandi angithandi mina angithandi mina November manje. Ngiyacela ngingathatha noma ngabe yini noma ngabe yini. Phone. Ifoni. Base password. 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 Wemkhaya. Omzwanga utheni? Sifuna iphini yefoni ndoda. Ufuna ukubonana? Iphini yefoni ithi 1904. Fala lapho baby. Phini yebhange. Ini? Iphini yebhange ndoda. Ufuna ukubonana? Huh? Decorate ubuchopho bakho la ufuna ukwenza. Ngitshele dad. Iphini sebhange ethi 2014 2014 2014 2014 kwethu. Hawu dali dali. Mamas. Hawu kodwa ntombi. Hawu. Doctor, adulala. Ngikhona baba. Hawu. Akukho mina. Lokhu ngikufuna ngakufuna. Eh, bengizobheka indaba imali ndoda. Yes. Inkinga yiningi. Uyakhumbula le ngane engangiyitshela ukuthi kumele ngiyodibana nayo? Eyo Facebook. Yeah, yona leyo. Abe. Ngithe mangifika kuyona sajola kwaba mnandi esithubeni qhamukuyana isoka lawo la. Nakya ngathini kuwe? Ngitheni kuwe? Into ebese yenzeka. Yimi la sengikhonjwa ngebhamu sekungiphuca ifoni. Phone. Ifoni. Base password. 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 Wemkhaya. Omzwanga utheni? Sifuna iphini yefoni ndoda. Ufuna ukubonana? Iphini yefoni ithi 1904. Fala lapho baby. Phini yebhange. Ini? Iphini yebhange ndoda. Ufuna ukubonana? Huh? Ngakhuza futhi. Hlukana nokuthatha intombi ko Facebook. Baningi abantu beqoleka. Kodwa ke mfowethu awenzama ukukhuluma nomama. Ngibona ukuthi uthini. Ngiyakuthokozela kakhulu. Mhlawumbe engakuzwela. Kodwa hayi angithembisi lutho. Uyazi inkanyamba leya. Ngiyakuthokozela kakhulu lokho baba. Sanibona. Hawu, fana kaQwaba. Ubekwa yini lapha? Ngize lapha nje baba. Ngizoboleka imadlana lapha kuwena. Izolo bengiholile. Ngabanjwa inkunzi enye intombazane ihlanganyela nesoka layo. Bawuthatha wonke umholo wami. Ngiza la kuwena nje ngizoboleka imali engakhona ukuthi ngikhokhele ngayo irent. Eyokudla ngiyobona ukuthi ngimisa kanjani. Ngiyakuzwa futhi ngiyazwelana nawe. Kodwa waze wathembisa ukuthi ungabanjwa inkunzi. Manje mangunika le mali uzoyibuyisa nini? Ngizoyibuyisa as soon as ngihola. Ngizobuya ngizokulethela imali yakho. Ngiyakuzwa mfana kaQwaba. Futhi ngiyazwelana nawe. Angithi uyazi imali yala ekhaya izala 50% makuphela inyanga. Yebo baba, ngiyakwazi lokho baba. Uzodinga malini? 1.5 werent baba. Kulungile. Ngizokusiza. Ngicela ungilinde la ngiyokuthathela. Yebo. 1500 lo. Uma kuphela inyanga ngidinga back isinenzalo yakhona. Izobuya esu 2250. Yebo baba, ngizwa kahle. Ngeke ngilenze iphutha, ngizoyibuyisa as soon as ngihola nje. Yebo, ngiyabonga. Uhambe kahle. Yebo. Hayibo. Imali phela le 2000. Okay. Sho bafo. Sho mfowethu. Uyabona 2000 ngiqeda kufaka lapho manje? Yeah, ngiyabona bafo. Alright ke mfowethu. Ngabonga kakhulu ngosizo lwakho. Ngabonga nanokuthi awulokhu angingixina ngemali yakho uyifuna back. Kukuthi last month ngangixineke kakhulu, ingakho ungakwazanga ukuthi ngikhokhele. Once again, ngiyabonga kakhulu bafo. Hayi, kubonga mina mfowethu, kubonga mina, ngiyabonga. Hey, wayilamula lo muntu. Hayi. Ngizocabanga ukuthi ngeke ngisayidinga imali. Kunemali esevele yangena. Yey wena, ungazongidakelwa mina. Angithi imali iphumile kimi. Angiyidingi imali manje. Ngidinga makuphela inyanga inzalo yayo. Hawu baba. Kanjani manje ngoba ngiqeda kuyithatha manje, ngajika nje la. Angithi usuyithathile. Hamba uyisebenzise. Ngiyakholwa futhi uyakhumbula ukuthi ngibenzani abangangibuyiseli imali yami. Ashaya le. Bani? Ndumiso. Oh, wow, ngena. Oh. Wesi. So, hayi, ngiyalinga. Ubaba yini wena ntombazane la? Ngahlanya lutho lona. Ngasuku uzobuza umuntu wami ukuthi ufunani ekhaya. Wesi. Intombi yakho le? Umuntu wami lona. Yeah. Hayi, angikwazi. This is the very same girl eyangibamba inkunzi ihamba nesoka layo. Ha? Yathatha wonke umholo wami. Hayi baba, nesoka layo. Hayi baba, ungazongisukela. Uzingikwenzeni? Uyangazi igama ngoba sungibiza ngeqola. Noma ngathiwa abantu bayafana. Wena wathatha umholo wami uhamba nesoka lakho. Igama lakho uNtombi. Ntombi. Igama lami nguNonkululeko Zondi. Intombi okhuluma ngayo angimazi. Wena kanye wena ntombazane wangiqola imali yami uhlangene nesoka lakho ngiyayifuna. Manginjalo ngizokubonisa amabele enyoka mina. Lutho bhuti, negama uthi nguNtombi angimazi ngoba ngishilo igama lami nguNonkulu. Babe, uyayazi ukuthi Ndumiso kuzokusiza ukuthi uthole ubufakazi baleyo nto leyo, ubuveze ubulethe lana. Uma uhlula ukuletha lokho ngizokuyinyathela ngokuthatha udaba manje. Nyathele daba. Ucabanga ukuthi mina ngizokuthola ubufakazi ngoba lo waphilisa zonke izithombe zakhe akangisendele zona. Even nenamba esasiWhatsApp ngayo ayisangeni. Lutho sale angimazi. Angimazi. Yazi ukuthini mfowethu? Awuba ngathi uyahlula kuletha ubufakazi. Kuyokusiza-ke mfowethu ukuthi uvele nje usinike ispace. Uyabo? Siqhubeke nomuntu wami senze izinto zethu. Fulathela-ke ndoda. Hayi akahambe babe, akahambe. Hamba bhuti. Kulungile. Kodwa ngiyayifuna imali yami nantombazane. Ebengikuzelela mina ukuzotshela wena ukuthi imali yerent ngiyifakile kuma-stand. Kodwa lo ngiyayifuna imali yami. Sala-ke naleli qola lakho. Hamba. Ngaphetha kanti. Hawu, mtshini. Imihlola ke la. Sengibiza ngeqola mina futhi. Ngiyangathanda ukuza nala ekhaya kini. Ubani nalo bhuti ngoba phela angikaze ngambona emagcekeni akini. Hayi baby. Alokujida lona umfana nje wale kwashisa uthi emakhaya le uNdumiso waqabawo. Manje nje uyafika la ekhaya unezinyangana nje ezimbili nje kuphela manje. Akekho lifestyle. Phela bheka Ngiyangijolele mina. Hawu. Hawu. Umuthi manje nginawo umuthi nawe ngiyadlisa manje nginawo.